emakhosini umhlambululi. Sizokhuluma abantu abadala kodwa ke phambi kokuthi ngikhulume ngoba izokunceda kakhulu le video. And ukubusiseka ngiyabonga ukuthi nya commenta ningibusise ningicelele nakumdali. Ngibonga kakhulu ibusiso zenu ngathi ngempela inkosi ngangigcina. Ngoba nawe ngikupha umsebenzi namhlanje ukuthi ngicela le video uyishare. Ilink ikhona ushare labantu ubuye ulike ulike akunesithupha esime kanje uyapressa khona lapho ucommente uthi ngiyabonga into enkulu kabi ngicela ukuthi ama video niwashare nenze lokho emakhosini inkosini busise amakhosini busise amabuthani busise ngizokhuluma ngabantu abahlushwa tikoloshi uma sikhuluma ngotikoloshi sikhuluma ngesilwane noma icreature ehlakaniphe kakhulu. Uma kuthiwa unotikoloshi wazi ukuthi iyona ekuhambela phambili wena usemuva ngaso sonke isikhathi. Iyona eyazi wonke ama plans owacabangayo ukwayenza. Itricky lokhu kokuthi ayikho into ongayenza utokoloshi akhona. Ayikho into ongayenza ivala kwasani kwamali kwayonke into ngithi ubone ukuthi le position ikufanele yomsebenzi ivale ngaloko ngizokupha nali ikhambi elikhulu ngoba ekugcineni iyanilimaza lento. Tikoloshi number 1 akufanele udlale naye. Akufanele ngizophakamisa energy yakho ke namhlanje. Akushiwo ukuthi thina singabahlambululi abasilahleli ngazo na basithubathumele zona kodwa it depends ukuthi kuthola kwephi energy. Uma umuntu ohlushwa utokoloshi yekela utshwala. Yekela ukuhlezi badini udakiwe, you need to be sober for this. Ngoba kwamele ubone yonke into eyenzakalayo. Zilutsha utshwala, zila ukudla kamnandi, zila ama takeaways, zila idla ama veggie kuphela. Bona ukuthi utokoloshi ngeke umhlanyise. Ngithi ujwayele ukuthi umdlisa inyama, umdlisa zili sex. Akozipha 2 weeks uzili sex, sibone ukuthi lo tikoloshi uzoza na. Okunye okukhulu kakhulu into efana nemint ayizwani nayo tikoloshi. Make sure we've got abo Comfort, abo Vicks. Especially makube ulala nawe, make sure ukuthi makubulala nawe before ulala ufaka itswayi lakho kwibhafu lakho, ufaka itswayi, ufaka ispirit, uzihlambulule mawuceda lapho uthathe iVicks. iVicks or noma ufuthe ngayo ungene esifuthweni ngeVicks ungene ngayo noma uyigcobise la emathangeni. Sike sibone kodwa into enkulu ienergy yakho before ulala make sure ukuthi uyayitshela ukuthi bona njawuwe angeke ngizwe ngawe angithi baqashile for mina noma mina makube khona wala ekhaya okuthengile mina angizubuso tikoloshi mina. Kusho you need to be aggressive lokho ukuthi phuma njandini ngeke uhlala ngeke ngikuphi i-chance lapha ezikwempilo yami. Kodwa wazi ukuthi anything eyimint ngizokubalela zona ufutha ngeComfort, ufutha ngeeucalyptus oil, usebenzisa iVicks before ulala akungenzele nje u2 weeks uzile utshwala uke ubone ukuthi uzawubonani. There's a video engiyifakile la ngithi abantu abalahlekelwa amaphupho bayenzeni. Please bhekani the recent ones. Ningakhohlwa ke ukuthi niya subscribe, nibuye ni like, ni comment, ni share ni ama video nakuzitha zenu zazi. Kukhona abantu abaye baba ubufakazi bathi hey gogo
siye saba no greedy sathi asifuni ukuthi basazi ukuthi sitholaphi amandla noma knowledge sitholaphi kamoya sifihlela izitha zethu kodwa uthema uthi gogo iphani nezitha zenu ni share ama link kwizitha zenu kanti ke bazophahluka emakhosini. Please don't forget to like and subscribe.